Phethe inhlwathi, ukwakhiwa kwenhlwathi, ukuthi inhlwathi yakhiwa kanjani. Yebo. Inyoka yedlozi. Yebo. Eletha inhlanhla ekhaya uma ukuthi uyakhile usuyifakile le ekhaya, yakha inhlanhla enkulu. Yebo. Wonke umuntu wakuleli gceke. Yakha inhlanhla le nyoka. Ngichazela kahleke ukuthi-ke uma ngiyakha le nto yakha kanjani. Yebo. Kufuneka-ke isikhumba senhlwathi esingaka. Yebo. Lapho ubude mhlawumbe singange 30 cm. Yebo mkhulu. Ubude baso. Bese ufuna indishi. Imanamu le ndishi le lefayo. Yebo mkhulu. Okay. Yebo, yebo. Ya uthathe-ke lesikhumba usibeke phakathi le ndishini. Usifake le ndishini phakathi isikhumba.